Molweni kuzo zonke izingalo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha wengane zawethu sila esinilethela khona abaculi abazokhipha ke lapha. Umculi kaMaskandi ke lapha owaziwa ngumgojeli eqenjini ke abasokhalweni uzokhipha ke lapha ke i-album ke lapha esihloko esithi umlando uyaziphinda. Siyazi ukuthi ke lesihloko wengane zakwethu ke bakhona abanye abaculi abake basebenzisa ke lapha wengane zakwethu. Asazi ke noma ingoma isho okuhlukile lapha wengane zakwethu. Ngiyafisa ukuzwa umbono wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibana lapha kwi-comment section ngizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe ucinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo nje seyi-channel izabo.